Ngithi impilo ngabantu. Sisa, ngicabanga ukuthi uzoba right manje ngoba sengishiyala. Mhlawumbe uzoba right endlini. Lokho kwenzakele ngicela ukuthi ungakunaki. Kuzodlula khulileka. Ukudlulela umama vele emhlabeni akusiyinto enhle leyo. Ngisathi shwi la izansi ubafo besangibizile la izansi bethe khona indlela ephuthumayo ngicela ngimsize. Hayi kulungile bhuti wami. Kodwa wena mongithembisa ukuthi bhuti wami uzoshesha ubuye. Oh. Ngomedla yodwa ngathi umuntu omnyama unjani bese nyukele. Manje ukhalelane ke ungangitshela ukuthi ukhalela ukuthi uma wakho ushonile. Uyaqala yini nokushonela? Ngoba phela ngithi nami ngashonela ubaba. Wawangibona ntetemo noma ngasukuma kayiqoqa. Ngazama ukuthi ngondle nini. Cela ukuthi nje Nkosi yami ungangilingi. Ungalingi nje uzongilingi lokhu tetetemelo wakho. Bekusiza ngani vele? Nawe uzokusiza ke sisi ukuthi uyeke lento yenze ungitetema lo ngibangela isicefe mina. Usukume njengamanje uwashile. Ubone ukuthi wenzane lokhu kubihlika nakaze ubihlikelana. Ungalingi mina uzonginyanyisa esalafunela lokho. Ngiyona nekwenza ubunje. Friend. Ngikukhumbula. Ngiyaphila. Awusubuyile? Sengibuyile futhi ngihambile. Manje washi ngeyani cause awukakabi right. Sengikhathele Tom. Usisico umhlungumeza njalo uyangishaya. Mengangishaya ngiwashisa amawashi ngabo bonke. Ngiwashi ngendoda yakhe ngimani. No, right land. So right. Ngiyahakana la. Izoma kodwa lebashoni noma ngeke. Wena ngithi washo phezulu levendaba. Wena bakufundisa ngabakeni ukuthi umuntu uqala phinde before levendaba. Wena ucabanga ukuthi iyona lento ukuthi uwashisa omunye umuntu wesifazana ama-underwear endoda yakho. Wena ufuna wenzeni? Awazi mhlawumbe. Ngiyabona ucabanga ukuthi ngiu-andiswa mina lo menzi into yakho. Hayi ke siyazi lento kanjani. Ingoba wena ngani usuka lekini uzofuqeleka la uzokhuluma indaba ongahlangene nazo indaba zomndeni. Asithembe ukuthi yonke lento yenza izokusiza. Izongisiza futhi kahle kakhulu. Uzoyisola wena. Hayi, mangizoyisola kulungileke kodwa ke engifuna ukukutshela khona wengane yami ukuthi ihamba la. Noma ngahamba ukusala wena uzoyisola ngalento eyenzayo one day. Hayi, suka. Andani wena? Susu sabangani bakho wena la manje bezongibambela umhlangano. Begive mina kube kuyimo okukholisa wena Ngiyaxolisa. Xoxa ukuthini? Ngiyaxolisa nami ngithi ngifuna umuntu ozongisiza. Oh, uyahlunga wena la ekhaya hlungezwa yini? Mhlawumbe phela ngiyasala khona la kumele ungichazele khona. Lalela ngitshela into ongayazi. Mina ngakuthatha ungelutho mina. Lo mama wakho lo oshonile namhlanje lo omkhalelayo ngathi uthi ukhalelana. Wayengakwazi nanokuthi uyini. Wayengakwazi ngakuthatha mina ngakukhulisa ngakondla ngakufundisa ngani yami. Namhlanje uzokhuluma kanje nami. Lalela ke sisi. Uma ufuna mina nasiqhubeka sihlalisana uzowenza le washing or else uzolilandela unyoko. Impilo ngabantu. Wena ufuna ukuphila wedwa. Umadlayedwa. Nani wena? Yini manje? Angina siso uhlukumeza usisandiswa. Lalela ke webongo ukuthi ubani uhlukumeza bani awuhlangani wena. Wena la uyingane la. Uzwa into eshiwe yimini ukuthi ubani uhlukumeza bani akulona kuyona nje indaba yakho leyo ngihamba udlala ngayo. Into abayenza wena ukuthi usukume la hamba udlala ngaze kusakaza ngempama. Sukuma. Hayibo, anginyanyisi mina. Ngomedla yodwa ngathi umuntu omnyama unjani bese nyukele. Nosipho sengikhathele ukuphila lempilo engiyiphilayo mina. Futhi ngivele ngakhetha ukuthatha isinqumo esingesihle. And futhi nawe uzovela ungijaje ngalokho. Sinqumo sangeso. Ngintshontshe lento le emotweni yabhuti wami.
Andizo. Letha la. Uyahlanyekana la? Angihlanyi. Mina ngikhathele ukuphathwa umuntu olingana nami ngenxa yokuthi yena unemali uyibreadwinner. Ngikhathele mina ukuphila impilo engasile. Mase ungathatha isinqumo sokuthi uyibulale. Yazini, uma ungafuni ukuthi ngikwenze lokho, mina ngizokwenza mina ngendlela yami. Ngiyazi ukuthi lento engiyenza manje akufanele ngabe ngiyayenza. Kodwa manje ngikhathele, bayangihlukumeza. Yena usisixobe lafuna ukubukwa ngami. Kodwa mama lento engiyenzayo ngiyenza ngoba kufanele. Ngibona ukuthi ngcono ukuthi ngikulandele. Noma nje sikulinde saze salama. Bafethu, ngiyaxolisa kakhulu ukuthi nje kuningi okwenzakalayo and sonke nje siyintsha sesilahlekelwe usisi Andiso. Bafethu, ngizoqala ngokuxolisa ngokuphazamisa ibihavior njengoba nani benazi ukuthi uAndiso uyumngane omkhulu engimthanda futhi naye ngimthanda. Indlela sishiye ngayo emhlabeni ayibanga indlela lezi. And nami ngiphatheke kabuhlungu ngalokho okwenzakalile kuyena. And ngiyasazi mina isizathu sokuba uAndiso ayibulale. Futhi ngiyayazi nembangela ukuba uAndiso ayibulale uyena Ewafu. Yebo kazi. Wayigcina nini tshela ku Andiso? Ekade ngamgcina fo. Singamasonto impela ngamgcina. And futhi mfethu unyamalala nje. Uyithwele. Yini buziswa yini? Ndoda ngibuzisa ukuthi phela izolo kwi-rehearsal yasesontweni asimbonanga. And ungamboni kwethu sigcine sesithola nembiko yokuthi uyihengile. Imbangela yokuyihenga kwakhe lo sisi ahlala naye. Usho ukuthi lengane yakho bahlala nayo yona mbangela ukuthi asayiqashula. Sizwe kanjalo impela bafu. Singazi noma into eyiqiniso noma ukhandiwe istory. Ngani yami.